Aqala wena Dube. Usuke ebuhleni ngithi. Baba ninjani? Siyaphila njani? Hawu siyaphila sikumuphi umuzi la? Lana sisethemba lethu. Kulithi Themba lethu la Joburg. Umuzi lo. Siyasebenza nje la. Siyapenda, siyalungisa. Kuyasetshenzwa nje, silungisela uNkulunkulu. Usendleleni uNkulunkulu. Mina nje kade ngiseThekwini. Nami ngithi angizocotsha isibusiso nalapha eThemba lethu ngoba yilona ithempeli lami leli. Kusho umuzi kaShembe nje osegoli. Umuzi kaShembe lo osegoli. Igoli nje namaphethelo wonke umuntu. Ngizwa kuthiwa nilande eThekwini ukuthi nizoyenza indaba enkulu la. Angani noma besenza ihaba noma kodwa ngizwa kuthiwa anisuki la kahle nabantu abakhosa besebenza nakhona le eThekwini ebuhleni. Kodwa ke base besicela ukuthi sizolekelela ukuthi umuzi usheshe uphele ngoba isikhathi sethu sisincane. Umsebenzi mningi. Umyeni usondele. Lisangani noma khona okusalayo niboba benifisa ukubeka. Jabule nje kakhulu. Jabule kakhulu nathi ngoba isithola ukuthi nemithwalo isizophunguka emahlombe. Siyabonga. Baniphethe kahle kodwa eGoli. Ngoba la kungenzeka ukuthi nisuke eThekwini nje abanikezi nanokudla labantu mhlambe. Baniphethe kahle. Hayi yonke into siyayizithola. Akusekhaya ndiwe kuphakamile. Siyabonga. Hayi lisenethini ke siyabonga base siyobona namakhuku baba. Amen.